uvele indlela yethi yapi yezulu. Hallelujah. Ngifuna ubheke eyakho impilo njengomzalwane. Niyabona nonke la ngaphambili angithi. Niyayazi le ukuthi take away from a plate, ne? From a plate. Yini? From a plate. Yabo le from a plate mawungangitshela ukuthi bake bakuphakela kuyo begezile. Ngaphambi sisanda ukuthi ubani wabo bayiphakela bamphakela le from a plate begezile. Bayigeze eqala bese bayaphakela. So bavele bayithathe baphakele ne. Amen. Shuthi abayiclean nokuyiclean. Akongitshela oyi1 wakwa complain ukuthi ayicleaniwe. Bathi umxhosa isiqalo siqela ingqondo akaze nami nayi nje nami ngaze ngicomplain. Uyabona benzobe ngiyaqala ukuthola umuntu acomplaina ngendaba yani ye form of plate. And mabaphakela kule form of plate noma ilapha nase Cape Town naphesheya uyayithola form of plate. It's a so very much common form of plate. And uyakwazi ngisho emncwabeni sebesebenzisa wona. Yeah. It's so convenient uyabona. Ukuthi isebenzise kwenza nje kube lula ukuthi manje bemncwane uthola sepakiwe engaka lapha. Hallelujah. And ma umuntu eqeda ukusebenzisa. Eqeda ukulenzani? Uvela lenzeni? Allah. Akalibeki uyalahla. Yeah. And mayiselahlile ufika umoya lihamba ne direction yomoya. Sanibonani. Amen. Lihamba ne direction yani? Yomoya. Umoya leli yakhona. Ulithola selelapho ujika umoya lelo ulithola selingapho. Ujika umoya ulithola selingapho. Ujika ulithola yini form of plate. Alla bengifuna ukubonisa njengomzalwane. Amen. Awukwazi lo utholakala noma ilaphi. Uhamba uphakelwa noma inganjani. Liba nendawo la uphakelwa khona wazi ukuthi la ila imphakelwa khona. Ene yazi umuntu ozokuphakela ukuthi umuntu onjani. Uyabona abantu abaphakela noma form of plate bayashintana nomunye aphaka nomunye umuntu. Hayi akuthola indawo la uzophakelwa khona. Ungabi form of plate. Amen. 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 Sanibonani. Yekela ukuba i-form of plate. Consider yourself your identity. Musuphephuka nje. Uyaphephuka nje wena uyaphephuka. Akuhlale hlala ngoba ezinye izinto idinga ukuhlalelwa. Amen. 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 Ngidlule. Uyabona le. Amen. Yabona le plate le. Nabadala bayadlela kuyo. But kancane usually thengela abantu abaningi. Sunday school and all the other people. But not say nabadala bayadlela kuyo. Mari jwayele ukuphakela abantwana. Ene kunesizathu sokuthi why ngoba abantwana bangalibamba phunyuke yabo. Yeah. Liwe nemaliwa alifi. It's why ubuhle balo linikezwa even abantwana. Amen. Hallelujah. But nabantu abadala bayaphakelwa kuyo. Yes. Amen. Ene kuyadleka kuyo. But mawulo uphakela uligeza. Yabona nje nasi likhobhekile. Loliya lisala nalokudla lijwayele ukuphakelwa khona. Thola linokhala. Labo ukhala uthola behlukene. Isisihla. Yeah. And noma wathi ageza ayisagezeki. Hallelujah. Noma uphela ukudla okushisayo akunankinga. Ungalibona kumele plus 2000 longiblika la inkinga yalo yilesi sitha. Amen. Inkinga ya asisuki. Umzalwane lo alinyazwa 2016 uhamba unesisihla. Sanibonani. Amen. Ngikhuluma nawe. Ulinyazwe nini wena? Ena namhlanje awakakhulumisi lo muntu.
kuvuka lesisidla and size sinongekile sinayo yonke nje amakhari ana wonke and usuze wathi into yami undofanaye asikwazi ukuba nondofanabo la ebandleni la siyaphenduka singena ngendlela efanele isihla siyasuka. One problem ngaleli plate walibeka emlilweni, it is God. Kunomsa asithi mase shumayela sesimile simele ivangeli uvela afana naleli plate ashaphele. Asikwazi phela ukushumayela intando yakho njengoba bafika kuJesu bathi silethe nayo inkunguthi. Yes ithi oh thanks God ngimlethile bathi ithini bathi angizukwenza intando ngoba kunabantu abafika befuna izinto sizenze ngalendlela yabo kanti lutho kunendlela yokwenza kwaJesu. Amen. Sinabazalwane abahambile maliyo lawa lifi futhi. It's a good thing. Amen. Kodwa walifaka emlilweni. Abanye abaningi-ke ngiphethe kuneplate le sanibonani le zangithola iplate lakhona kodwa kuneplate lakhona la ngiyibona le yensimbi. Amen. Yabona iy'khathi zethu abalaziyo le uma belibona nje abazi ukuba yona nto yayikhuni le yayikahle kabi le ngey'khathi zomama ya umama Nkosi nje nomama Nkosi ya yabona le ayithi into engayithi uyaphakela la uphakele kahle ne thatha ukudla kwakho ukubeke la yasazi isitofu samalahla sinohaveni angithi ya noma ubaba ngabuya late or ubuya late uyakhona ukusifaka lapha kaveni uyakhona futhi ukusibeka la phezulu kweplate ngeleshisayo lesitshalo ukudla kuphumale nje bese wenzani yeah it's so very strong, it's very much strong. Noma uwa ngalizwa maliyo kinomsindo ne msindo wakho uzwe ngokuze uyophela le. Amen. Inkinga yayo eyokuqala mawulopheka ngalo ivela lesidla ufuna upende suku upende. Sanibonani isukani and then ugcine noma uphakela umuntu athi ngathi iphela ke le kanti ekusuka upende umuntu udla nje akasajabulile. That's another problem nayo ngidla nje akasajabule ngoba ngibone ngathi iphela le lapha phela phela into ethenje yaba nento iba yinkinga. Inkinga yalokuqala inkinga yalesi-2 le njengoba nizwile mayiwe yay layizwa umzalwane manje nje wathi wakwazi ibandla lonke ukuthi woniwe. Ngisho bangahlali la eBarcelona lonke shona ilanga abebezwile ukuthi woniwe ushayiwe unyathelo. Awufani nala ufika nje kamfuthi sathi uyishumayelela ubashumayeza batshela ukuthi kuphenduka ngeke ufebe yona. Oh hey umfundisi namhlanje athathi iphone uthi ufonela ugogo ngoba ngiyayeka kulela sonto mina nalento athi ungayiboni ngale msindo uzunake lo msindo awubanga
umzalwane lo yekela ukuba nesihla yekela ukukhala njalo masisendleleni kwaJesu kunezinto esizothi masisusa kungabi mnandi. Amen. Kunezinto masisusa ngeke kube mnandi. Uyabazwa la uyashiswa la sifuna kuphuma umzalwane. Uma uJesu esesiphambanweni mfundisi wami njengomuntu kwamqala eGetsemane ukuthi kuphume umuntu bese kusala uNkulunkulu because akwazi ukumelana nezimpi kusenomuntu. So kufuze sifine tune sikhiphe umuntu wenyama sikhiphe umuntu wemvelo kuzosala umuntu kaNkulunkulu ukuze mayiqhamuka isimo. Kunaleli lokugcina sengiyashumela. Amen. Leli nje abawakhiphi nje mama ngisho madrawing la. And sometimes baka kufika bawakhiphi mafika umfundisi. Sanibonani. Amen. Mafika umfundisi. Khishwa lela plate. Mina ngiyamanga asubethengileni kahle kahle. Umama abantwana badlela emaplatini abheka nje. That's why abantwana bengekho smart. Because umbonisa ukuthi ivalue yakhe njani, ivalue yakhe mayibona nje leli plate le ivalue. Awumenze man nawe ukumphakele kuleli plate. Umfundisi ukuthi liphathwa kanjani. Linengozi ingozi yalo injani. Sanibonani. Sanibonani bazalwane. Nawe ngenzeke kubele ngoba nawe uyazi ukuthi ukuyube nikide ukhona okwenzekalayo. Lihle kuleli plate leli. Ngiyabona ngisho kanti uphakela ukudla. Ngisho kanti uphakela ukudla mase uligeza nje wena shwi. Sanibonani. Ngisho emshinini uyafaka. Leli function, leli malfunction shwi. Ukudla lokho anaphume kahle libi. Abantu bevashile baphakelwa kuwo. Liyabekwa. Angazi noma umzalo nobekiwe na. Ubekelwe ini, ubekelwe bani. Saba sathe sithi awenze lokho. Wathi ngibekiwe. Ngilindele ama conference. Ufuna ukusebenza mhla ku conference. Ngizwa ngiyacabanga ukuthi ngiyangizwa. Ngithi mina usibekeleni uzongeleni. Uzongele conference. Jesus. Amen. How? Awusala noyedwa nje umzalwa noyedwa nje. Uhleli nje ekhabethini lakho. Uthi because mina ngitholile. Hayi okwami umuntu ofanayo. Awufuni ithinteke lento awufuni ukuyishare. Amen. Hallelujah. Angizothi phumani namhlanje ke lana ukuhlala emakhabetheni. Phumani kuphi? Yabona Tutuza ngicela le vision le. Ihlale la because enye into asiyiboni. Ukuthi ithini siyaphuma reach out. Reach out home sense. So zileli plate sibhankiwe mfundisi. Singabazalwana ababhankiwe abangazange kwathiwa nibafundise. Konke enginiyale ngiyakwenza yini nileli plate. Kuze kufike yes abazalwana njengoba nithandaza ngeke impela uNkulunkulu angabibili. Bawubona ilanga bangena. Futhi uyizwela mfundisi. Kodwa ngeke sirely kubantu abazwayingenela. Amen. Asikwazi ukurely kubantu abazwayingenela sibe lama plate. Ngoba mahle phela ama plate. Mahle kabi. Noma bengena ngaphakathi basithola sibahle. Silolongiwe vele. Amen. But inkinga yaleli plate. Malike lawo. Amen. Akwenzeki ukuthi ungaphindula uzame wavele nje. Amen.
libe njani liphele. Ibuhlungu kuphela komzalwane engenzanga lutho because bathi siyongena ngani ngemsebenzi. Awakho umsebenzi onje uyosuphele ngalelo ngalelo umsebenzi ungenawo. Phela umsebenzi bathi ohlolo ngomlilo. Lofaka emlilweni. Owakho njani umsebenzi? Oh yes. Sanibonani. Sanibonani. Amen. Bathi bafika eBethesda. Thina sothi safika eGospel. Sanibonani. Safika kuphi? eGospel. Laba bafika eBethesda. Hallelujah. Yethi Bethesda kuseGospel eBarcelona. So lithi bafika belethe ini impumputhi. Amen. Amen. Balethe ini impumputhi. Uyabona impumputhi ayibona. Ayibona. Lithi ke iBhayibheli bayiletha kuJesu. Azange bayilethe ebandleni, bayiletha kuJesu. Azange bayilethe indongweni kodwa bayiletha kuJesu impumputhi. Ukuba ayenzeni, ayenze ukuthi ibone. Amen. Jesus. Baze bayasho. Wakhona abantu abathi mabeze nomuntu. Batshela mfundisi mphathe kanje. Menze kanje mfundisi. Otherwise uzobaleka lo muntu. Otherwise uzomenzani? Mphathe. Hayi lalela, letha lo muntu anithi yakhona ukuthi la uzobona. La uzophila. Letha lo muntu mawufika Jesu uthi nangu umuntu. Amen. Nangu umuntu uyagula, nangu umuntu akakholwa, nangu umuntu. Jesus know. Mabefika la ekhaya mfundisi bayazi. Amen. Ene umuntu ongimthandayo olethwa abantu abakholwa. Sanibonani. Amen. And I believe ukuthi ngake ngidlule ukuthi yazi ukuthi ukukholwa khona lempumputhi hayi ukuthi ayikho. Ayizange yaze yakholwa lempumputhi. But abantu bayibona impumputhi. Bakholwa ukuthi lo Jesu angamphilisa. So akaphiliswanga ngokuthi yena. Sanibonani. Ukuthi uyakholwa kodwa abantu abaseduze naye. Thina makhelwane ithi ngiyakholwa ukuthi sophila nakulo mkhumbi. Amen. Hayi ngiyakholwa bazongena kulo mkhumbi bazophila. Noma yena engakholwa kodwa thina siyakholwa. Ukuthi mabongena izinto zakho ebeyivalekile zizovuleka ngoba thina siyakwazi ukuvula impumputhi. Sinikiwe phela authority. Yes. Amen. Hlukana naye mfake ngaphakathi. We've got an authority to open the blind person. Siyakhona ukumenza aphile. Ingene nje intombi ifake isigebhe matata namaphuma bayibuye next time. Uyisiphethe neBhayibheli. Siyabona musa. Siyajani? Siyabona. Abasamshayela ikhwele. Sanibonani. Abasamshayela ikhwele. Akusasiyana nosisunana sekumama. Umama Solenso. Ngoba mawuzoloke ebiza ngosisi, it means awusukhula. Uzohlala usisi sowumama. Uzodina uetha njengosisi kanti ungumama. Vuma ukubizwa ngento oyiyo. Bathi babekholwa ukuthi mayingamthinta uzokwenzani? Uzophila. Bonke abangene la ngaphakathi noma kuthiwa bakhona kodwa thina siyakholwa mfundi ukuthi mabele bangena bazophuma bephila. Awukwazi ukungena ukhula uphinde uphume ugula. Amen.
Asifazi phela asifani nombhabhathiso. Umbhabhathiso hlukile mfundisi. Umehluko wombhabhathiso ukuthi sibe sibonakalisa kunye noJesu. Hayi ukuthi singena simile emanzini siphume simanzi. Kodwa uma siphuma sibembethe umoya oyingcwele singumuntu omusha. Futhi umuntu omusha uyakhona ukufaka izinto ezintsha. Haleluya. Awuzulokhala wenzani sifaka nje izinto enjani ezintsha because lithi okudala kwendlulile. It is very much important to bheke. That's why uJesu makathi bheka ubonani. Balekele sibabuza abantu babonani. Amen. Ubonani thithi makhona ubonani. Hayi ubonani la ekhaya. Hayi ubonani. Ubona noma umfundisi ngathi isihlahla. My type is the second touch. Uthixo kwesibili. Ubonani. Lithi bamletha kuJesu. uJesu wamthatha waphumela naye ngaphandle. Haleluya. Hey, musukunyala umuntu esixukwini. Musukuphilisa abantu esixukwini. Mamkhula kume umuntu kwakho. Phuzithile ngaphuzi ngendaba niphuze ngokuyala umuntu uthi siphila kanje. Enkonzweni. Siphila kanjani? Yini insindiso kwenzekalani kuwe? Yes, amen. If awazi ukuthi kwenzekalani awukwazi ukutshela the next person ukuthi insindiso ile nayi into yenzeka kimi. Amen. Umkhiphela ngaphandle. Yes. Musukuhlinzela umuntu phakathi kwabantu. Akasiyona inkomo. Amen. Haleluya. Khiphele ngaphandle. Noma eselimene mthathe. Ay sorry kusulunga. Inkinga amaphazila akahlangani. Sanibonani. Ukhaliswa yini? Amaphazili. Akahlangani mhla ehlangana amaphazili. Uzoyibona lento uthi yakhuluma. Ayingakakhulumi njengoba sathe phume emndenini. Wabhlungu. Hawu umndeni. Sabuya sathi phume ebangani. Sanibonani. Sathi phume ezweni lakini. Kuyaphuna mfundisi ukuze ube right. Mase sikhuluma lezi ndaba ukuthi asikhonza amadlozi, asibhuli thina. Siyafundisa wethu. Asimane sisho la phambili siyafundisa vula iverse. Vula. Leviticus. uNkulunkulu akamfuni umuntu obhulayo. Amen. Because usuwohlala uthuka ngoba umuntu obhulayo wona lo obhulayo akazi uyabhula. Uyawazi ukubhula yini? Ukagela. Uyawazi ukubhula yini? Ukagela. Why ukagela? Umuntu wakho uyavuma isimavuma nxavuma kakhulu. Uthi la ungathi yikho uvume kakhulu. Awulana nesu. Uphupha imali. Makhaos. Usezohlala lapho. Amen. Uqagelisa ubani? Etswa uNkulunkulu akamfuni umuntu obhulayo. Ukhiphela ngaphandle. Ayomtshela ukuthi lalela ukuzibone ufuna wenzeni uthinte ukhiphele ngaphandle. Amen. Bese uyambuza esemkhiphele ubonani? Because kunabantu abathintwe kayi-one. Amen. Amen. Uyabo kunalento sithi masikhona ebandleni umfundisi wami. Thola intombazana iyangena ebandleni ene ibanjwe umoya icule ngomoya. Malona igift ayikho makusese umoya. Ene ithintwe yini isandla lokuqala. Banjwe umoya wokuqala. Sanibonani. Asuke nizomfaka la. Ne? Nizwe gift. Mayifika la.
angithi uthintwe kokuqala nabantu nje aka-understand ukuthi umfundisi ubingelela kanjani nanokuthi nje mangena ngobani isikhathi uyayigijimela nje uyazenzela uthintwe kanjani okokuqala abantu nibona ngathi ngezihlala enaze nibuke ngathi aniphilanga hayi ukhona engikhuluma naye ozobona ukuthi ikhonzwa kanjani lana ngathi nje kukhona kwalana hayi isizathu uthintwe yini isandla kayi-one. Amen. And nalapho uyakhona ube loyiphephuka njengale uphephukile noma engena khona uphephukile. Uzithole sela igospel. Nakhona make wamthinta uyakhala phuma baleke. Bamthole nabanye futhi uyithole sela. But the Bible says wathi ubona ngathi ngibona abantu befana nani ngehlala azange amyeke lapho because awukwazi ukubona into ecishe ifane leyo ufuna ukwazi ukuyihlukanisa ukwazi ukuhlukaniswa ukuthi mina ngingumzalwane ukhona ukumela ubuzalwane bakho ukhona ukumela uJesu ukuthi Jesu ngakhetha mina abantu bebu ngabekwa izandla ngathola amandla so ngaleyo manje uthema ngapha wathi mayisathi ubone ihlahla wayesiyamthinta wesibili wamthinta hayi sanibonani wamthinta okanjani okwesibili wasebuza the very same question ubona wathi ngiyabonisisa abantu. Amen.